Obayede, obayede, obayede wenkosi. UJesu uyangithanda nami ngiya. UJesu uyangithanda nami ngingubani ngingubani. Obayede, obayede, obayede Nkosi okugcina nje. Ngiyathandwa nami ezulwini bazalwane ngiyathandwa. Ezulwini kukhona uthando lwami ngingubani. Obayede, obayede Nkosi. Sithi obayede, obayede Nkosi yami. Obayede, obayede Nkosi. Webazalwane ngiyathandwa ngingubani ngiyathandwa. Webazalwane ngiyathandwa ngingubani. Obayede Nkosi yami. Obayede, obayede. Ngibingelele uMoya oNgcwele ekhona phakathi kwethu. Ngibingelele ubaba engangeni, ngibingelele uma esekhona. Ngibingelele yonke inceku zaNkulunkulu babe sazozithula. Ngibingelele bonke omama bakhona, bonke obaba, i-youth, ngibingelele i-media team. Ngibingelele nabashayi begubhu. Igama lami ngoluleka ngowakaMjilo, ngizokwenza i-welcoming. Cebuza bakhona abaqalayo. Awuzuza phambili uzothi nje. Siyanamukela abazalwane lekhaya kuse Holy City Fellowship Church under I leadership of ubaba uMpostoli uMbuyazi noma uNP uMbuyazi. Ngizocela ukunamukela ngevesi la iProverbs 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your understanding. In all your ways submit to him and he will make your path straight. Bazalwane ezunyaka uqala ngiyazi sonke sineyinhlelo. Uneyinhlelo zakho oyihlelile since unyaka uqala. But le nhlelo bengicela ukuthi ufake uNkulunkulu zonhlelo lezo. Usubmit zonke lezo nhlelo kuNkulunkulu. uNkulunkulu njengoba esho ukuthi zonke inhlelo zakho oyihlelile if usubmita kuye uthi in all your ways akasho ukuthi lezo ezithile nalezi ezithile uthi zonke. Khona lokhu kubona ukuthi yabona lokhu kulula ngingakwenza lo uNkulunkulu engamfakanga mfake nakuloko ke lo in all uchaza ukuthi naloko bona athi ungazenzela ngamandla akho nako lokho mfake kona bazalwane because thina ucabanga kwethu nokwenza ukuthi uhambe kube nama limitations uhambe uphele ucabanga ukuthi kanje ngizokwenza kanjani yabo mhlambe ngizothini kukona lokho yabona lo ngizothini wakho ke uNkulunkulu ngeke lapho ngizothini angene kuNkulunkulu ke ingakho kumele konke umazise kuko konke nenhlelo zonke onazo ngisho kuthiwa ubona zincane ngisho kuthiwa ngiyophile bojwayele ukuthi uma ucofa la kucofeke uNkulunkulu ngekho yabo ubujwayele ukuthi ngisho into ojwayele ukuyenza ngisho uvuka oyazi ukuthi inorm kulonyaka ayingabi inorm awuthi before uyenze umtshele ukuthi baba mhlawumbe ngizokwenza ukuthi nokuthi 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 umtshele nawe lokho owazi ukuthi ngisho ulele uyakwazi ukwenza ungakuboni amehlo wavalile umtshele nalokho ke uthe ubaba sikwisizini la uNkulunkulu uhambile khona abantu bakhe uze wathi.